uNkulunkulu ke akakulonde kubusise la ukhona khona njengamanje. Avule iminyango yempumelelo. Konke okuthinta ngizakhe izandla kuphenduke kube impumelelo. Sicela wenze okubalekile. Subscribe awulike le video le. You can also become a member lokhu uzwenza ukuthi ukwazi ukunikela ngana kwethu. Uku-appreciate ikhona lesilethela yona kwesinikeza isikhathi sikunikeza ne-access to information ehlukile. Mina ke ngumPastor Nick. Usanele Chonco uthi kuchazana uthola igundane elifile endlini. Wocela wesanele ngiyacelwa ngiyabingelelwa futhi kodwa singakusho ukuthi for the sake of umlaleli omunye oyithobile nohloniphayo out there sithi thina uma uphupha igundane sithele njengoPaul uhluma elifile lisho ukushabalala kweinkinga ukushabalala kweinqinamba nokuphela kobudlelwano phakathi kwakho nomuntu okuhluphayo nokukhaphelayo. Number 2, uma uphupha igundane akube futhi uPaul uhluma elifile olusho ukuthi noma lusho ukuphendulwa komkhuleko wakho nokunqotshwa kwesitha sakho ebesikumise kabi empilweni. Exodus 14:14 uJehova uzakunilwela nothula nina. Number 3, uma uphupha igundane uPaul futhi umalifile olusho ukwehluleka nokunqotshwa kwesitha uma ukuthi kade usebenzisa impinda. Kungenzeka ke kusekuyimphumela yempinda mangukuthi kade ushaya impinda. Kungenzeka le imphumela yokuthi iyasebenza le back to the sender makade usize back to the sender. Yabona? Kodwa sithi number 4, uma uphupha futhi igundane kuPaul uhluma elifile ngokwesintu lokhu kungachaza ukuthi ithongo lakho likulwele futhi selikunqobele isitha sakho. Siyabonga ke yenze okufanele yenze okubalekile. Like, subscribe, nikela kule channel ngana kwethu ungandluli unganikelanga. May God bless you.